nakho funga uma esethuneni ngeke nje sidlala iANC yabo sidlala sibaxolela yonke icorruption abayenzayo neindaba zogupta namaphotholo kulokhu nje badlale ngathi ungathatha kuyona weekend ya Durban July bese uyokwenza iconference le kude naseThekwini ucabanga ukuthi ubani ozokhokhela into zethu ngoDurban July angithi uyazi ukuthi vele nama lama politicians awahamba odwa kulama conference angifike kuhambe nabantu bethu ama-blessed ama-tender yokhokhela ama-bills alama politicians thina manje nishene oba wakwayicela imowe kumuntu we-EFF ezokutshela indaba zokuthi ngeke ayithenge yena into zabelungu until they bring our land back wakwayicela imowe wena kumuntu we-IFP iblessa le-IFP mayekutshela ukuthi nje sami sekhaya ngihlabile sofike esiphuze khona maye thina bayazi nje abantu be-ANC ukuthi ngoDurban July kuyabhejwa maye bacabanga ukuthi ubani ozobheja kulo Durban July mina nje bazi ukuthi eyami ID ngo-2019 iyobe kumashonisa nje ngizobe ngisakhokhela ibhili le ngizoyenza manje ngoDurban July. Yazi bangcwele ngithi ngiyakhuluma akukhulumeki ngoba kubuhlungu kulahlekelwa umntwana obe usizo kangaka. Yazi bangcwele umntwana obe usizo eksene usizo emini usizo ntambama wazi mufuna usizo uzothola kuyi kodwa ke ngizoke ngibiza uMama Thenjiwe ngisahlabelela eze ngaphambili azokhulumela thina zalukazi lo mntwana obesinake ngohlobo olumangalisayo njengembali eqhakaza namhla ngakusasa isibune nyawoza kokuthenjiwe woza njengembali eqhakaza namhla ngakusasa isibune nya ukuthule bandeni ngisukuma nokubingelela wonke umuntu olana ngibingelela abefundisi bami ngibingelela abaphathi basesibhedlela kwaMashu Polyclinic ngibingelela umphakathi ngibingelele nomndeni wala ekhaya inhliziyo yami ibuhlungu bazalwane yaqala ukuba buhlungu ngomsombuluko ngo4 ntambama ngisihlalele ekhaya ngisiphuzela i-trim soda wangena umyalezo ukuthi umfana akasekho inhliziyo yami lo yababuhlungu lapho ngoba siphila ngalomfana lo mfana njoba nazi nokho ukuthi ubesebenzela lapha ePholi ubengebe esihlonipha futhi thina azalukwazi kule ndawo sihanjelwe ngoba ubungeke usho ukuthi umfana uyayiklinela ePholi alikho iphilisi abengasitshontsheni lona abazalwane besingasakwazi nje thina ukunyuka intaba siyomana namadrillesi emabhentshini lapha ePholi siyodelelwa wonesi ngoba umfana wami ubekubuka kanye nje abona ukuthi udinga liphi iphilisi umfana ubesijova ngisho ukusijova thina azalukwazi ubesekwazi ukuthi asisize umfana nangeyingane zethu lezi ezihlutshwe utshwala ukuthi kufika umsobuluko uthola ukuthi izidakiwe ayikwazi nokuya emsebenzini umfana ubesitshontshela isitembu sasePholi azenzela izingane zethu incwadi zadokotela ukuthi ingaxoshwe emsebenzini mekade ilovisa utshwala umphakathi nje sihanjelwe nje thina la kwaMashu nje sihanjelwe angifuni ukuqamba amanga ngithi nje dudu kubaphathi basesibhedlela ngithi dudu kunina bonesi ngoba beninciphisela olayini beyigula abafana ngalamaphilisi abewentshontshe ngoba besinika umfana kubuhlungu bazali bani ngizime ngiyibuka intaba esekufanele umuntu ayinyuke ukuze ayobona onesi nodokotela ePholi inhliziyo yami ephuke kabili ngoba umfana wami alikho iphilisi abengalitshontshe awukho umuthi abengawuntshontshe ibuhlungu inhliziyo yami sihanjelwe thina sihanjelwe ngithi nje siwumphakathi siyasicelela kunina ikhulu ukuthi nimthathe khona la endaweni umuntu ozongena esikhaleni somfana lo ngasekho ngoba ngempela sishayeka amakhanda siwumphakathi sishayeka amakhanda ngithi uma ngilivula ikhabethe lami lemithi bebuhlungu uma ngilibona ligcwele lithi mfama
ngithe ngabe mhla kuphela le mithi ngosizo ubani umfana wami engasekho. Ngiyacela ke kunina ikhulu zasesibhedlela bakhona abanye abafana esinabo la endaweni esingacela kube bona enizobaqasha abavele bazenzela yona lento yongitshontsha. Uma bengangena lapha ePoli bangaqhubeka bakwazi ukuhamba ezinyathelweni zamfana lo esizomfihla namhlanje baqhubeke basisize. Amen bazalwane. Hayi kubhlungu. Hayi Isicathulo iNike 250 rand bala lapha. Isketi eseSamsung 95 rand bala lapha. Amavesti wo2 awe LG ayu 120 liloda 240 mase mabili nani igama bala lapha. Bese kuthi ubra ngawuthatha ngeaccount kaGazi babe bathathu ngo300 kushuthi 100 rand bala lapha. Kube umgexo lo ngawuthenga eSwazini kwawu 80 rand cela ubani lapha bese ubala nemali yetekisi engayigibela ngeSwazini bayothenga lo mgexo lo. Bese ibhangela ngalithenga eBhishi ngalithenga ngo100 rand. Bese kuba yini lokhu ngakuthenga komunye umama okwenzayo lokhu lapha ngakithi kwaku 75 rand faka nalapha. Uyabonani kuyadlula 1000. So nje ngiyintombi yakithi ngiphume nje ngiyintombi yakwethu ngihambe ngiyobuka abantu emgaqweni ngigqoka into engaphansi kwe1000. Awubaleke nawe lapho ukuthi ugqoke emalini sikubone. Bese kuthi ke abayithembayo sohlangana ngomhla ka25 kuMay Carnival City. Lapho ke kuyobe kuyikhombo comedy show esiyilethela uSifiso wakanene. Lapho uhlanganise zonke izinqunqulu zosomahlaya kuzobe kungamnandi kobe kuhlekwa kubhuquzwa ngezisu. Amathikithi ayatholakala eComputer Kit. Ungafike lapha ufuna ukuyihlekisa nathi ugqoka into engaphansi kwe1000 ngoba sokubala thina ukuthi ugqoke emalini. Awuseke yazi abantu baya Eskom basijwayela kabi. Abahambe mhlambe bayoyenza kubelungu lento abayenzayo thina nje asinandaba nokhanjelo ugesi. Sihlale sanjelwa amadoda thina uDisemba wonke kungakonakali lutho asikaze sigule ndawo. So ngisho ngathi ugesi bawuhambisa 3 days every day asinandaba thina sazukhanjelwa amadoda inyamalala indoda ikushiye nezingane. Ugesi ke vele nje thina asikhulanga ngawo. Futhi ke amakhandlela sesafunda from abelungu ukuthi romantic. So nje abecisha ugesi nje endlini kuzoba romantic sokhanyisa amakhandlela. Abahambe mhlambe bayosabisana bodwa thina sisabe nje indaba yokhanjela ugesi. Mekuthi bafuna sisafarisha abazizame ngenye indlela. Uyazi ngithi angithathele lithuba ukuthi ke ngikhulume namantombazane lawa asakhula. Kuye kungiphathe kabi ngempela ukubona abantu indlela abawufuna ngayo umendo abantu besifazane. Ngisho sithi siyolashwe inyangeni iqueue gcwele bona bazofuna indaba yomendo. Ngisho yonke indawo uthola nje nokumfanana okubhedayo nakho kunomakoti ufuna ukugane naba noma kalungi banqatshelwa ngisho ukudlala oWhatsApp kodwa cha ngoba umendo. Fana nomuntu wesifazane oWhatsAppayo. Awuna ntombi umuntu wesifazane oWhatsAppayo odlala uWhatsApp umkakho loyo. Hayi suka. Mina WhatsApp. WhatsApp umkakho loyo oWhatsAppayo. WhatsApp nami phela. Nawe phela. Uzo WhatsApp nawe phela. WhatsApp yami. Ngiyadlala. Mina ngiyaphela. Mina uma kalungu uyabhazi uyafona ubhala message finish. Wena nje ngithi ke anginichazele wabantu besifazane ukuthi umendo ngawujaha. Umendo nje awujahwa abantu besifazane. Umendo ufana nendlu eshayo. Abangaphandle bafuna ukungena abangaphakathi bafuna ukuphuma. So nje ningawujahi ngempela umendo awuyona into ongazi ukuthi uzoyeka yonke into onayo ngoba uthi ufuna ukongena emendweni. Ngoba emendweni kuyashisa. Kufana nokuthi uyongena endlini eshayo. Thina nje singaphakathi sifuna ukuphuma. Sifuna indlela zokuphuma. Musani ke ukuzoyiphosa emlilweni webantu besifazana ke enjoy nje impilo yenu. Ke nikujabulele nje ukuthi aninamuntu inenishayela u5 ngempilo yenu. Ngiyabonga. Hayibo. Malume umbe bokuthiwa sebeqedile izingane lapha bayivalele emuva namanye amantombazane bayazishaya.
Amane bebuza ukuthi hayibo yini kwenzekeni ingane zenzeni bathi nje uthe uhulumeni aseyishaya izingane u16 days against women and children. Azi ukuthi ngempela eSouth Africa lento yenzelwana ukuthi zonke lezi zinto ezibalekile ziqanjwe ngamagama esingawazi thina isingisa sisazi thina isingisa sisazi sisithandi. Bese 16 days against women and children akichazwe ngesizulu lento ukuthi yini ichazwe nangelezi ezinye ilimi kwaphela kuthiwa ilimi ezi-official eSouth Africa zu11 ukuthi yini ke lento ezibalekile zonke ezibizwa ngesingisi zonke ezibizwa ngesingisi asiphephile thina bese sibuza ukuthi hayibo sebenze njani uthi uthe uhulumeni u16 days against women and children. Hayi futhi nje ngasho mina yindaba meyiqala lento kuyafiwa nje kuyafiwa ukuyashawa sekukhona oseshayiwe sekukhona oselinyaziwe wesifazane abaza ngithi bacanga njengoba kuthiwa nje 16 days against women and children kuthiwa bangazenzela noma yini kulo 16 days. Sicela uhulumeni asinika amagama lezi zinto ngezilimi zethu lezi ezinye ezu11 zi-official zo11 izilimi ukuthi indaba izinto ezibalekile zibizwe ngesingisi kuphela thina siyalimala ke la emalokishini thina siyalimala wehulumeni awusichazela ukuthi yini 16 days against women and children ngezilimi zethu ngifuna ngesizulu ngiyanyanya nje manje ngifana ngabe ngeCrossing ngiyothenga amasimba embuzi nomkopho kuyangiphelela ngiyasaba ngisho ukuphuma ngemgaqweni bashaya